Kodwa mangithi mina you are healed akakho. Uyazi ukuthi umuntu ukholwa yini? Ukholwa umuntu kunokholwa uNkulunkulu. Mina ngantshela isimanga. Mawungasuka nje manje uyesibhedlela afika athi udokotela une COVID. Ngitshela isimanga phambi kaNkulunkulu ngitshela bambalwa abangathi hayi mina dokotela hayi mina ayikho lento eshoyo. Kodwa mangathi mina ene COVID ngithi awunayo uzothi hayi baba bekade ngisho bathethe ngoba akanjani ukholwa umuntu obhemgwayi kunokholwa uJesu. Ekholwa esinsini kwathi wena une cancer wayikholwa mawukholwa into isula utshela udokotela yebo njalo ngoba uwe okholiwe yenzeka. Lento ikholwayo yiyo oyiyo engani mawusibonela phasi ukuthi angilutho yebo awulutho futhi uvela ungabi lutho ngoba uyakholwa ilento yiyo. You are HIV positive. Abanye bathu abane HIV abethi baqala badla amaphilisana kodwa kube bakholwa ukuthi abananga ababona ngoba babefanele bamkholwa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ayikho into egarante. Ayikho into engenzeke kubanzi. Sibambele inyama yonke ingabani? Ingabani inyama? Inyama yonke ingekabani? Ingekajobi. Ikhona yini into enjani? Emashulayo. Ikhona into emashulayo uNkulunkulu bafethu asiyekeni ukukhonza. You waste. Hallelujah. We waste. UNkulunkulu masomkhonza kanti futhi kunento ezimashulayo. Yinye into engathi ishula uNkulunkulu nemhlabeni iyi-1. Yinye. Ehlula uNkulunkulu yinye entweni zonke. Yini? Akakwazi. Enye. Umuntu okwazi thembu awubafethu into esenemkhonza ngaNkulunkulu nimkhonza sengathi uNkulunkulu usibani wethu. uNkulunkulu bekwazi ukuphuma ithambo. Umuntu bekwazi umthembu okuyazi ekwazi umlenze umfushane umwelelo. Yini uNkulunkulu akamnasi imangaliso kwanda amavesi amandla wakho. Kwanda amavesi kwanda amandla kaNkulunkulu kanjani? Asibonakali imangaliso kuba apostle bathiwa izenzo kwakuyizenzo zama-apostle from verse 1 dokugcina khona kwakwenzeka imanga nemanga ba-apostle bengagcini emavesini kodwa benza bekholwa. Uyazi ukuba benza isimanga ngangabona isimangaliso eBhayibhelini ukuthi abantu babethatha amaplasi yebo bedayisa amaplasi abo bathathe yonke into bekholwa uNkulunkulu bayonikela ngayo yonke bekholwa uNkulunkulu uzobabhatala futhi babekwenze nalokho bazokhokhelwa uNkulunkulu babekwenza nje bemkholo. Awema nje wayenyazi maka yaphi leyanto othi mawuzwa izinto emzimbeni woJesu uphi yini le manje sewuvela ulunywe kabili kathathu wazongisiza uJesu uvela ulunywe kabili kathathu ake ngifuna ukuyobheka udokotela akaze ngizwe nje umuntu olunywe kabili kathathu esayobheka intaba sobosomanje awungalulunga ngayo engikhumbula intabeni. Uyazi bathe esibhedlela nginama-asha uhloliwe wasethiwa awunyukanga kwathiwa wamanga khuphuka abantu abezokhuphuka. Uyazi ukuthi indaba abantu bagcwala indaba waphuma usomandla sibaningi la yazi lapho apha sibaningi la ngeSunday sonke siba ngepulpit akekho okubanga ukuya kuNkulunkulu
into eyenza ngingabambi ukuya uNkulunkulu ukhosta impilo yethu. Ubani waphathwa ikhanda nokubuza ukuthi yini le? Simanje kwenze njani? Kwenze njani? Akulula ngoba isitha sivimba ngasemnyango sithi sonda kodwa ungamkholi uNkulunkulu. Sonda. Ukusonda into enjani? Right. Bazalwane, ngikhuluma iqiniso njalo njengoba ngicondela nje. Nidla amaphilisi. Natshelo odokotela. Niwadla ekuseni, niwadla emini, niwadla ntambama angeji nidla amaphilisi. Kodwa umthandazo, angithandaza ekuseni, angithandaza emini, angithandaza ntambama. Bese nibheka ukuthi uNkulunkulu ufana enze njani? Angisize. Uzongisiza kanjani uNkulunkulu ningayi kuye? Noma sengifikile kuyena. Anisho lutho. Ungangama ukhulula ibhenja esibhedlela. Uhlale kuswa ngo-6 uzoshaya u-6 ntambama awumtshela into elula kangako. Uma ngisho kade olesithathu ukuthandaza ekuseni uzoshaya ntambama uthi ngeke ngilikhuthe lo bhenji lokuthandaza. Kodwa ngiyakwazi ukulikhuthaesi-DJ Crooks. Ngoba ngiyakholwa ukuthi udokotela noma ngihlola nje uzoyibamba lento elokuyingihlaba la. Awukholwa ukuthi uJesu uzoyibamba lento ehlabayo. Bafethu ngempela simfelile uNkulunkulu. Njengoba cha simfelile mfowethu. Simfelile. Ayithi amakhehla amakhona umuntu ogulayo. Thwe akaqali umuntu ayiswe esibhedlela. Umuntu uqala esibhedlela sikabani? Sikamoya. Athandazele. Ngelila ngafona abanye abazalwane. Ngengibasho. Fela bazalwane. Hey manje nangu umzalwane uyagula la, uyashona sendleleni nje sesibhedlela kathi hey! Ngalibeki lapho. Lingene libeke lapho. Ngisho ngokholwa lento elishoyo yo. Ngisho nje nami ngihambele. Akuwanengi. Athi ngithandaza. Ngathandaza. Kwaze wayefika. Angazi mawaya yini kodwa ngikhumbula. Bazalwane. Sibhedlela. Wasindi ungomphilisi. Emphilisi asikhuluma izwi likaNkulunkulu kuyena. Wasindi. Ngoba sasikhuluma ngani? Ukukholwa. Bible ukhona uqiniseka. Siyishinto. Awubazalwane. Anganqane namahloni nawo umsomi. Ubona umuntu egula uthi yini? Uthi asisilonda, asipholi. Ungena ukusho ukuthi sizosha manje ngoba ubona abazalwane uzophoxeka. Ngoba manje usho. Vela usho ngoba usho ngokukholwa. Usho ngawe. Siyabona manje wathi uNkulunkulu manje ngile silonda siyaphola manje siyasha ngegama lika Jesu. Sengishilo. Ukuthi asipholanga manje ngehour sophola emva amabili. Masingapholanga emva amabili amathathu sosipholile. Masingapholanga amathathu sosipholile. Kodwa igama lozegcineni wakholwa lo nami ngamkholwa. Kwenze. Manje ke lento yokholwa yebazalwane. Akuyona into le ukukholwa. Yabona uthi mangithi ngizophuma la nodonga. Uzokhulula sikasimleke uzofika lapho. Sizophuma la yona emqondo ngqo. Ivele inkosi sisusa inyama yami ngisibone sengaphandle. Kulula nje. Sokwenza manje suku. Khona lozokholwa mhlanje ebusuku nendlela emangasayo. Bazophila ngokukholwa hayi ngoba bebekwizandla. Bazovele bakholwa. Isandla sikaNkulunkulu vele sifike sibaphilise. Ya, bekholwa uNkulunkulu kade ngagula. Nginezincwadi zadokotela wathi udokotela ngizohlala iminyaka emini. Hayi. Beyohlala iminyaka. Nabayiphikisa into eshona. Uzobona amandla kaNkulunkulu namhlanje ebusuku. Mina ngikusho ukuthi enze njani? Khona mhlawumbe kade ngacela ukushumana ngokukholwa. Ya, nokuveza amandla kaNkulunkulu ukuthi ibandla liyabambezela ngoba uqale wakabazalwane behlale phansi khona nomfebe uphinga. Yabona. Ya, ingilibasisa lodwa. Into yenu umthembu la efanele ikhulume bese ngiveza amandla kuze ngoba ngisebenze kusasemini ngoba ngizosithela. Mase ngambile kuzoba nzima. Ya, mina ngayibamba ngifihla kwaSimalade. Ngoba mina ngikhule ekholweni. Lonke into engenzayo uyabona bayazi umsobe ngime nebapostoli ngithi hey amandla kaNkulunkulu abona nawe ngenisayo. Yini into eniyenzayo nilona isiveza nebapostoli apha amandla. Ukukholwa hayi amavesi ukukholwa. Amavesi. Letha kuyona amavesi kodwa ukukholwa le.
Ya, uhambe ngokholwa, ukukholwa. uNkulunkulu unamandla. Udlulela amadlulu akhona, udlule ngokukholwa. Ulale ebusuku uthandaza baba sengiyalala ekuseni kuzoba nje. Ube njani? Ukholwa mambishop kwenze njani? Qiniseka. Ngezinto enjani? Ezinjani? Kuyiqiniso ngezinto ezingaboni. Yeah. Kepha ukukholwa unguqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Ezithenjwayo? Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Bazalwane, mkholweni uNkulunkulu. Kodwa ngeza kanjani umuntu nabazalwane bayise le? Ngithi mkholweni ubani? uNkulunkulu. Kholweni. Bazalwane kholwana ubani? Uyazi uNkulunkulu befundisi ukwazi ukuthi umuntu wesifazane esakhishwa into ebamba ingalo ukuthi angabe sakhulelwe. Kodwa uNkulunkulu amenza umuntu wesifazane akhulelwe ingasekho into ebamba ingalo. Jesu. Hey. Uyazi eMaritzburg ngihamba nomfundisi uNdlela. Ukashweni into lapha enkulu auditorium yoshuma nazo. Ngibona umuntu wesifazane ongazalwe ngaboni. Hey, ayakhona kathi ya, wazalwa ngaboni, wathi ya, ngathi hey naka amehlo ngiyakunika. Avele ezulwini. In the mighty name of Jesus. What a word! Hayi so nje. Yebo. Wamsukela esebona. Inkosi yanginika amehlo okushesha. Awufake emehlweni. Ngizile. Ngihamba ma. Fame. Izinto uThixo azenzile ezimangalisayo abazalwane. Hawu kodwa mambishop wawo. Kodwa babekephi labazalwane uThixo ezazi ezimangalisayo. Namhlanje ngithi ake ngibavezele nje ukuthi lezi zinto uThixo kade ezenza zisekhona. Unesilonda siboni. Awemani besimemeza uThixo sidla sisemvuselelweni. Kuthiwa khona umuntu osesibhedlela ufakwe izinto la. Kuthiwa akaphefumule simemeze la. Simemeze umuntu esesibhedlela uqaqwa izinto esibhedlela. Haleluya. Kodwa amadimoni seyidlalela nje endlini kaNkulunkulu. Esethi kamuva uma sesiyahlala sinamahlonyana banje. Sengaba negama bishop. Manje bishop uyabona ukuhlonishwa lo. Ungidinadine kancane ngoba ngenza ngayenzi lento uNkulunkulu ayifunayo. Ya. Bishop ngathi manje ngiyisikhudlwana. Yabona? Kodwa mangenza intando kaNkulunkulu amadimoni ngiyakutshela ayengithuka ubusuku nemini. Engithuka. Yebazalwane qinisile. Phuma la ngithi ngiyidrive imoto methe azonginga nemoto yayilunguziwa. Ngihlile ngithi washa. Washa. Ungithike. Angisongeke. Ngithi utho ofanele salini. Esilonga uNkulunkulu esihamba nami. Ozange ngibize ngalanga ngibiza ngalo. Ukunde ngisagolozi manje ngisuke ngihlale phansi. Ngathi ngingitotose nezihlale ezinhle. Angayena umuntu ohlala ezihlale ezinhle. Imvuselelo. Ngiyathandaza vele manje. Kholwa. Hey, Nkosi engisize. Ngiyakholwa manje. Songenze izinto ezimangalisayo. Hey, ngiyakholwa. Bazalwane khona into engizozibona engaze nizibone njengamanje. Bona. Ma uNkulunkulu ethulile ezulwini ke. Ngazi mehlale ezulwini kuphela. Nangazi iBhayibheli usendaweni zonke isikhathi. Kusho ngama magaba usezulwini nalendlela umfolo. Futhi hayi ukuthi uhambe nje kuphelele. Funda ngiqede. Ukholwa qiniseka ngezinto ezithenjwayo. Finish ngezinto ezingabonwayo. Angithi mina mambishop ukwazi wena ukukholwa ngifuna mina ekhaya. Ngihamba ngiye lapha emission center ngiyoshayela iroof uthi ngiyabuya ngithi ngifuna uyimkholwa uNkulunkulu ngaleyo ndlela ukuthi ngeke ngife ngizobuya ngibuyele endlini ntambama. Umkholwa ngaleyo ndlela ukuthi ubaba njengoba ephumile nje wenze njani. Uzobuya noma kanjani. Uyayisho lento endizokwenzeka njengoba injalo. Njalo wena. Engangimasiphuma siyaphothula. Niyakwazi lo? Niyazi ngithi nishiswa yile. Ufuna nimkholwa kanjani ukuthi manje bangizophuma la. Ngiya.
noma ngabe uhamba ngemoto engena petrol awu bemngakho mina niyamazi uNkulunkulu efaka upetrol emotweni aninazi uzana thina ngimtshele ukuthi webaba upetrol awusekho imoto icishile ngihambe ngabe imoto iphele lo petrol bese ngithi webaba phela mina ngiyoshumayela ngifuna ukusuka la ngize ngiyofika egarage ngithotisele bese ngiyevuselele yime ngishawukile ngothi ngifike ebhawuzeni yakholwa hawu emali siyakholwa thina sakholwa thina onosi bezelwa kithi sabakholelwa onosi sabakholelwa sakholwa uNkulunkulu ukuthi njengoba sikholwa nje onosi ngeke bafake echatho ngeke benziwe lutho abafaka siwasha baze bakhula bawangana abafakwa nje entrance leyo nto leyo ayifaka sakhula ingane phandle kwaleyo sikholwa uNkulunkulu thina phela angithi abanye abantu bayavala amambishop makabe bezela ingane bamba bajova abantu angithi thina sakela uNkulunkulu sathi sifuna ingane nje zimela sagcina kanjalo akufona lithi ajonga philisi wakhulumisa sakholwa kwabanjalo uNkulunkulu angathi nina ngishothi uNkulunkulu hawu baba indlebe yakho mina ngazi ngicabanga unendlebe ngoba vele kuthiwa indlebe angazi mabili noma yini kodwa bathi abazali yini indlebe yakho wathi isandla sakho kusho nesandla sodwa angazi ashithi isandla sikaNkulunkulu kuthiwa isandla sikaNkulunkulu angithi bazalwane neso lakho ethi umuntu njalo nje futhi iso lakho posa shoda amehlo akho ngokuthi yabona iso kusho ukuthi uNkulunkulu bazalwane ukwazi ukuxoxa ukuthi nenimpondo noNkulunkulu mina niyathandaza nangiyanasi thandaza zonke izinsuku mina ngithatha isihlalo eofisini lami ngifike ngibeke isihlalo nginasi sakho somanga bese ngithatha sami ngihlale ngisawubona baba angiqamba manje ngitshela sawubona baba sina nekuseni sina ntambama bisho ngithanda ukubingelela baba ekuseni ukuthi ngisasho kusiyama ngifane la ngizikhona ngibiza izinto engazazi uyazi bazalwane manga ngombe sifoko wami mhlaka kuyayenza kumina ngizwe isandla sakhe la phezu kwekhanda lami brush ikhanda ngizwe indawo yeJesu awe uNkulunkulu ngimusho ngithi ngiyasho ngisho nesihlalo holo kodwa noma sengithi ngifuna ukuvuka kusavukeli ngithi ngifuna ukuyeka angabe sangiyeka soyithu ngakho mambisho sobayithu awu kodwa usimakade ngiyemuzwa mase ngitsheni nabantu kwesinye isikhathi ngithi ngisantele nje besaxoxa semnandi abantu ngizwe la ephezulu ebrush ikhanda lami engibrushe ngithintathina ngizwe awunayi ngoya kwamdeni kaJuda sengiyabashiyaka abantu shakathi ngiyahamba futhi ngizobonga ngizwitha ubaba umsekhona sekhona ngokholwa ngiyohlala la weNkulunkulu wazwamnandi ukukholwa uNkulunkulu kwamnandi ukukholwa uNkulunkulu umkholo ungazange umbone umkholo ngiyakhumbula ngihlangana naye amabhishophi ahlangana neTrinity sahlangana saxoxa ubuso nobuso ngixoxa naye ngivakashele ebakini igaraji etara namba zabane nsuku zonke wathi itruck yami yokuyoshumayela engitshela ngizwa umhlaba wonke ngizwa abantu bekhuluma kabi yazi abantu bakhulume kabi ngithi usikona lokho ikhona ebengiphathe kabi ikhona engangiphathe kabi akhulume kabi bandla ngithi abazi omunye ukhuluma kabi nje kanje akhulume kodwa sekekhonzile nathi omunye bandla ngisho hayi Nkosi yomsiza ngelila yakunjani uNkulunkulu ufuna simkholwe ebuhleni nakuphi simenze njani umkholo unemali umkholo unesudi umkholo unezathulo umkholo ungena uNkulunkulu usho uyazi mthembu uNkulunkulu umusho ungena thayi uthi bazalwane uNkulunkulu nothando usho ngenawo
ungenawo unothaya uNkulunkulu nothaya bazakugqokisa nothaya uyabashintsha into othaya ngaso manje usho wena unjani usho uyakholwa ya ukhonzela abantu othaya wena uzothola one day ake ngithandaza kholwa uqiniseke ngezinto mdala abele njani kwenzeke kanjani kholwa ngicela sikholwe namhlanje ngiyacela bazalwane futhi ungavumi ukuhlala eduze komuntu ongakholwa uzokuthelela ongakholwa uzothi ngalesikhathi ukholwa uNkulunkulu akuthelele ngokungakholwa abana noma becomplain njalo uthi twengozi awuyazi abantu ongakholwa akuthelele ube nochoko lokungakholwa funa ukholwa namhlanje yazi ngifuna ubamba izinto okade wazilindela uyabona manje uzibambe ezinye sengathi sozibambe ezizozibambe nasonjani kanti sonjani ngani bazalwane cela sivale amehletho